Umsakazo iVuba 103, the adult radio for the young at heart. Kungena i-Sound Doctrine Hub, singena ngothulana ngandlela ethi ukhona umoya ingcwele. Sanibona nonke ephinaphila lapho nikhona. Ngiyanibingelela, my name is Didi Ngwakankosi. Ngizoba nawe kuze kube ihora lesikhombisa. Namuhla I'm flying solo. Abafowethu abekho bobabili, ubaba uMhlongo nobaba uKhoza. Just pray for them wherever they are. Kodwa kukho okubo khona basaphumule nje. Kodwa mina nginawe ngithatha intambo kuDaviola, our weekend boyfriend, and weekend don't only for many people who's done a great job. Ngeyikhathi zonke umfaka Daviola ohlale esinandisa kube mnandi yonke into. Siyabonga Daviola, hamba phumula mfana ngenjwayelo. Usuyicabile yakhe indlela. Mlaleli umsakazo weVuma 103 nomthandi wohlele Sound Doctrine Hub. Mina ngizoba nawe ngenjwayelo. Namuhla ngiyafisa ukuthi sikhulume ngenkomfa esibe nayo izolo. What a day we had yesterday, and it would be lovely ukuza bonke abakade bekhona nabo bonke abakade bebuke live belandela ukuthi ngabe uNkulunkulu utheni kubona. Sizokhuluma nje kancane senze ne-recap kulabo abangayilalelanga online nalabo bekade bengekho ukuzwa ukuthi uNkulunkulu ukhulume njani ngobaba umgqibelo. But other than that, as you know, lolu hlelo olwenu, we take any calls, any WhatsApps about anything uNkulunkulu ayibeke enhlizweni yakho ufisa ukuyishare, ofisa ukubuza ngako, bese sibona ukuthi izwi likaNkulunkulu lithini ngesimo obhekene naso ngaleso sikhathi. Kepha-ke ngenjwayelo ngaphambi kokuba sikwenze lokho, ubaba uMhlongo nobaba uKhoza baqale besikhulekele. Asenze njalo-ke namlaleli ekhaya, sikhuleke kunye nawe, sithi masicaba le ndlela siqhubeka nayo ukuba sicele uNkulunkulu ukuthi abe nathi ngaso sonke isikhathi. Asikhuleke nawe ekhaya. Umuhle wena uNkulunkulu ngezikhathi zonke. Siyakubonga Nkosi ukuthi wena usiphe umoya wakho ingcwele othulisa zonke ivunguvungu nokuxokozela okukhona okuseyinhlizweni zethu nemisindo eminingi evela from all quarters. Siyakubonga-ke wena Nkosi ukuthi uthi uNkulunkulu omkhulu kunabo bonke, kepha uyazehlisa ulingane uze kwizinga lethu. Thina Nkosi esenza izono nsuku zonke, kepha ngomusa wakho ubone kukuhle Nkosi ukuthi sibe nobudlelwane bakho, ubuyisane nathi. Siyakubonga-ke ngokubuyisana nathi ngeNkosi yethu Jesu Kristu. Siyakubonga ngokusivulela lelo thuba lokuba sikumemeze ngaso sonke isikhathi kunesidingo. Ebese wena uNkulunkulu usezulwini uyezwa, ebese izwi lakho lithi wonke oza kuwena makakholwe ukuthi khona futhi wena uyabavuza bonke laba abakuwena abakufuna ngokweqiniso. Siyakudinga-ke nathi uNkulunkulu, siyakudinga ngalesi sikhathi ukuthi ube nathi. Siza kuwena ngoba sinethemba lokuthi ukhona. Siza kuwena ngoba sazi ukuthi uNkulunkulu olalelayo, futhi siyazi ukuthi uNkulunkulu ophendulayo. Iba nobaba uKhoza ey'ntabeni zaseMaludi la ikhona, ube nobaba uMhlongo la ikhona, ube nabo bonke abalaleli balolo hlelo Nkosi. Isandla sakho somusa sibe nawo. Sikhulekela laba abangaphilile abasemakhaya, sikhulekela abagulele ey'bhedlela, sikhulekela Nkosi laba abasematrongweni abasebuhlungwini wahlukahlukene. Baningi Nkosi kulesi sikhathi esiphila kusona, kulomzuzu esikhuluma nawe ngawo Nkosi, abasezinhlungwini, bashonelwe, balimele, banobuhlungu nobunzima obukhulu kakhulu ey'khathini zabo ngalesi sikhathi. Sinxusa kuwena-ke Nkosi, ngoba wena ezwini lakho usinikeza iy'mpendulo. Ezwini lakho wena usinikeza ithemba. Ezwini lakho Nkosi wena usiqinisa idolo. Wena uNkulunkulu wenduduzo, yonke induduzo iphelele kuwena.
Siyakubonga-ke Nkosi ukuthi singathembela kuwena ngako konke esikudingayo ngoba wena Nkosi uyiko konke kithina. You are everything to us. You are everything to us, Nkosi. Siyakubonga Nkosi ngomsebenzi owenze izolo. Siyakubonga Nkosi ngokukhuluma nathi izolo ngephimbo likamfundisi uMgqibelo. Siyakubonga Nkosi ngomsebenzi owenze abantwana bakho behlela zonke izinto behind the scenes ukuze umsebenzi wakho ube muhle ngalendlela esubone ngayo izolo. Siyakubonga Nkosi ngokuletha bonke obalethile, obaletha bephephile. Siyakubonga Nkosi ukuthi kuze kube manje asizwanga okubi bephindele emakhaya Nkosi ukuthi baphindisele emakhaya bephephile. Siyakuthemba futhi Nkosi ngomoya wakho engcwele ukuthi bonke abakuzwe izolo bakufunda izolo bakulalela ukukhuluma Nkosi uzobapha enablement kamoya oyingcwele ukuze bakwazi ukwenza lokho wena Nkosi okhulume nathi ngakho. Siyakubonga Nkosi ngobungane osiphe bona. Siyakubonga Nkosi ngokusivulela amehlo. Siyakubonga Nkosi ngokuthi sibheke kakhulukazi ukuthi thina sabangani abanjani as opposed to expecting friends unto us. Siyakubonga konke osenzele kona. Wangathi nangalesi sikhathi Nkosi ungaqhubeka umsebenzi wakho uqhubeke kahle. Konke kunikeze wena udumo la ukhona. Siyakubonga ngaso sonke isikhathi egameni leNkosi yethu Jesu Kristu manje kude kube phakade. Amen. Angiphinde ngibingelele kuwena osanda kuvula umsakazo wakho. Impela uhlelo iSound Doctrine Hub umsakazo evuma 103 the adult radio for the young at heart. Siyathanda futhi ukuthi sikhulume nawe lapha ku 086 10 086 10 noma lapha ku 073 709 1991. Usho lokho kusenhlizweni yakho mayelana ikakhulukazi nina nifikile izolo ukuthi what was your takeaway, what was your highlight, what is it ongayibi obungayazi yini le uNkulunkulu akuvula amehlo kuyona. Ushare futhi nama experiences wakho on the different groupings that we had. Mhlawumbe kunezinto lesikhathi sithatha ama breakaways izolo abesilisa bebandawonye bakhuluma ngezinto ezibathintayo nabesifazane kanjalo. Mhlambe kuhle ukuthi sithole ne-feedback labo besemagroupini ahlukahlukene ukuzwa izinto ezixoxwe khona ukuze phela nathi sikwazi ukulekeleleka nabo abesifazane bakwazi ukulekeleleka ey'ntweni ekukhulunywe ngazo. Kwazise phela ubuhlobo besikhuluma ngabo ubuhlobo babantu bobulili obufanayo, male to male, just friendship, not romantic friendship, not anything beyond a romance. And also ukuthi kuyenzeka yini ukuthi owesilisa abe umngani nje nowesifazane, kanjalo nowesifazane abe umngani nje nomuntu wesilisa kungekho ngale okulindelekile. Sibonge kakhulu ke kinina nonke nibe khona. Just call us with 086 10 10 300 086 10 10 300 noma ku 073 709 1991. Uthumela ama voice notes noma ama voicemail wakho nama text messages wakho ushare konke lokho okusenhlizweni yakho. Ngiyafisa ke ukuthatha leli thuba lokuthi nginibonge very officially. I did that izolo sonke on behalf of ama organizers. Kinina nonke enimlalele uNkulunkulu enipha indlela envulela enipha nama resources ukuthi nikwazi uku-attenda inkonfa yayizolo esibiza nge-Singles Conference le eka 2026 conference esiba nayo minyaka yonke. And siyabona uNkulunkulu uyayisebenzisa kakhulu, izinga liyakhula every year. Sibonge nakibo bonke abacontribute izinto eziningi ezahlukahlukene, contributing money, contributing other resources, becontributa isikhathi sabo, becontributa izimali uNkulunkulu abathembe ngazo, contributing in every kind of way ongacabanga ngayo ukuze inkonfa yethu izolo ibe success. Wena obukade ungekho waze waphuthelwa, yeka ubumnandi obukade bukhona lapha
yeka umculo omnandi obukade khona. You know, watching it online, uyezwa, kepha being there, ufila the presence, kamoya enathi, ufila the presence ya bafowethu nodadewethu enkosini. It just gives you a snippet ukuthi ezulwini kuzobe kunjani. I can't wait. I can't wait to get to heaven and see all of these things esizibone kancane izolo ukuthi kuyoba kunjani sesiphelele sonke sinonkosi yethu la izwi lithi siyoba naye forever. Siyabonga kakhulu kubaba uMgqibelo okhulume nathi about friendship. Sibe namaphathi amabili kulaba bebekhona bazokhumbula ukuthi kube nama-session amabili. Session yokuqala ubaba uMgqibelo ekhuluma nathi ukuthi uNkulunkulu ngempela uyathokoza ngobungane. Uvule incwadi eziningi kepha ebekade i-foundation yakhe uProverbs noma iZaga 18 uverse 24. And kuningi akhulume ngako. Angifisi mina ukuthi ube yimina engigeqa amagula kodwa ke ngifisa kube wena osinikezayo from uvo lwakho, from i-perspective yakho lapha ku-086 1010 086 1010 300 noma ku-073 709 1991. But kuwena ke ubungekho uqale ubaba uMgqibelo kwi-session yokuqala esikhombisa ukuthi kunabantu abangenabo abangane, kunabantu abagwemayo ukuba nabangane, kunabantu nje who make sure ukuthi abalenzi lelo thuba, abavuli inhliziyo zabo, basivuli leso sicapha sokuthi babe nabangane ngezizathu-ke ezahlukahlukene. Iningi labo lilimele, lilinyazwe abangane. Abanye babo balimele ngenxa bebuka abangane belimaza abanye abantu noma kungebona directly, and for that reason they took a decision ukuthi cha, into nje ethi umngane mina ngiyayibonga. Abanye out of guilt, for whatever reason umuntu nje ngeguilt anayo ebesathi cha, lento yomngane nje it's not for me. Abanye just out of despair, ukulahlekela ithemba. Lahlekela ithemba ke ngezinto eziningi aphinda akhuluma ngazo ubaba uMgqibelo. Abanye abanabangane because they don't feel imizwa yokujula kobungane. Ubungane bonke loba benzayo is just ubungane obushalo, you know, mhlambe singathi ama-acquaintance, abantu obabona emsebenzini, maybe abantu ohlangana nabo kwi-social media kukhulunywa nge-weather. It's not people ongakwazi ukukhuluma nabo ujule uzwe impela ukuthi uyakwazi nokuvula inhliziyo yakho. Kepha-ke usinikeze ithemba from ezwini likaNkulunkulu ukuthi likhona ithemba la ebunganeni, likhona ithemba ukuthi ungabenza abangane, but la egqizelele khona kakhulu ukuthi kunokuthi ubheke ukuthi unabo abangane futhi nokuthi abangane banjani, zibheke wena ukuthi wena umngane onjani. That was very convicting. It's easy for us to look outside, to look at other people. Singayibheki thina iyafana nje nayo lento yokuthi asikwazi ukuyijaja mhlambe mangasebenzisa lelo gama. Uhlale nje uyijaje ukuthi but what kind of a friend am I? Abantu bayakwazi ukwenza ubuhlobo nami ngiwumngani onjani. Lento yomngani usikhombile impela ukuthi inale image kaNkulunkulu, uNkulunkulu ubaba, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu umoya engcwele, they are one and a relational being. Nathi ke we are relational being. Asikwazi nje mhlambe sithi asiwange esihlahleni. uNkulunkulu usicreate ukuthi sibe ama relational being. Wasikhombisa ukuthi uNkulunkulu uthe
noma esedale uAdam emdala eqala wasethi hayi akukuhle ukuthi umuntu abe yedwa wasethi uzomakhela umuntu. So this thing of friendship has everything to do ne-nature yethu nentando nemvelo kaNkulunkulu ukuthi sibe related to one another, sikwazi ukurelate to one another. Friendship uthe iyafana nokuba nomakhelwane and have a neighbor. Ube nomfowenu wasibhekisa lapha ku-Deuteronomy chapter 13 uma umfowenu indodana yakho noma indodakazi yakho noma umkakho sesifubeni sakho noma umngani wakho onjengomphefumulo wakho ekuyenga ngasese ethi masiye kokhanza abanye uNkulunkulu angabaziyo wena nalo yihlo uthi it's a sweet friendship. So ubesikhombisa ama friendship amahle nama friendship amabi nokuthi it's also very foolish according to izwi likaNkulunkulu not to have a friend. Akona ubuhlakani enosikhombe lapha ku-Proverbs chapter 18 ukuthi ozehlukanisayo ufuna esakhe isifiso uphika konke ukuhlakanipha because awukwazi ukuyihlukanisa. You cannot be antisocial. You know, abantu bathi hey mina I mind my own business. You know, nginjalo nje I'm an introvert. Uthi nanoma kunjalo lokho akuvimbi ngokwezwi kaNkulunkulu ukuthi singabi nabangani. Wasesinikeza ke ama principles mhlawumbe izinto kumele sibheke from ezwini likaNkulunkulu ukuthi lento yobungani it's very constant, into ekhona njalo, into kumele iqhubeke njalo. Esikhombise kakhulukazi encwadini yezakhe ikhuluma kakhulu chapter 17 chapter 18 encwadini kaPetro quoted many things ukuthi lento yobungani into nje efanele ibe constant, ibe njalo. Uyamdinga umngani for i-counseling noma uyamdinga umngani nokubonisana, uyamdinga umngani ozokubuyisa, uyamdinga umngani who's going to hold you accountable uma sewungasenzi izinto kahle athi hayi mngani wami akwenzeki kahle mase kwenzeka kanje ayizuhamba uma iduma kanje ayikhombisa ukuthi izohamba. Lento yobungani usikhombisile ukuthi from ezwini likaNkulunkulu isikakhulukazi encwadini yamaHubo 119 ukuthi abangani kumele babe ne-influence kaNkulunkulu, babe ne-godly influence kithina. Nayi into ebalulekile kuyo yonke lento le ukuthi umngani kuhle ukuthi kube umngani osindisiwe. Uma usindisiwe kakhulukazi kuhle ukuthi ube nomngani. In fact angingasho ukuthi kuhle, you are supposed to have umngani osindisiwe. Khumbula ukuthi encwadini yabaseKorinte besibili umpostoli Paul uthi masingaboshela jokweni linye nabangasindisiwe nabantu bongumnyama. Therefore awukwazi ukuthi uthi uno best friend wena usindisiwe yena engasindisiwe because akakazuba ne-influence yobuNkulunkulu around wena. So it is important ukuthi you share that common denominator ewuKristu ukuze akwazi ukuthi abe ne-influence enhle kuwena. Futhi lento yobungani siyibonile from encwadini ka-Ecclesiastes umshumayeli chapter 4 ethi it's mutual. Akekho umuntu ozothi umngani wami wena kepha wena ungamboni njengomngani wakho. It's mutual, into ekumele yenzeke. It's a give and take. Uyamthanda umngani wakho naye uyakuthanda futhi, niregardana as friends. It's not just a one-way thing. Wena umfonelayo, wena wenza zonke izinto ngaso sonke isikhathi, yena akenzi lutho, akakukhulekeli, akakucabangi, akakuthinta, akakufoneli, usebunzimeni akekho, usebumnandini abekho, yonke lento because izwi lenkosi lithi asikhombile futhi ukuthi simele ukuthi sithokoze nabathokozayo, sikhale nabakhalayo. So uma unomngani onjalo
the friendship immutual uyakwazi ukuthi ni umbuzo lo muntu loyo ngomngani wakho. Lento ke yobungane asikhombise yona encwadini kaJohane chapter 15 uthi ithatha uthando lokuzinikela noma uthando lokuzidela. And awukwazi ukuthi unomngane kepha ungakwazi ukuzidela uzidelele umuntu othi umngani wakho noma uthi uyamthanda. In fact lapha kuJohn chapter 15 verse 13 ithe akekho onothando olodlula olokuba umuntu adele ukuphila kwakhe ngenxa yabangani bakhe. And we've seen this ngoKristu. uKristu uthe kubafundi bakhe ebakade bayizinceku zakhe, he says to them, angisanibizi njengey'nceku kepha senginibiza ngabafowethu. Sibafowabo bakaKristu, and njengomfowethu wanikela ngempilo yakhe ngobe esithanda. Now this does not call ukuthi nawe nikela ngempilo yakho ufele umngani. Does not necessarily mean that, but isho ukuthi mthando umngani wakho ngothando lokuzinikela, ngothando olusacrificial, ngothando lokuzidela, azizwe naye umngani ukuthi cha impela umngani uyangithanda nawe futhi ube njalo. Ukhumbula ukuthi izwi lenkosi lithi awenzi into emntwini ngobe nayo eyenza, wena wenza lokho ofisa ukuthi nawe kwenziwe kuona, but you are not held accountable uma umuntu engakwenzi. Futhi akusho-ke ukuthi wena-ke yeka ukwenza okuhle even though someone else engakwenzi okuhle kuwena. And that's the introduction, and those are the principles asinikeze wona kwisession yethu yokuqala. And I mean there's still quite some more la esikhombise khona ubudlelwane noma ama-examples eBhayibhelini wobuhlobo noma ubungani obuhle nobungani obubi. And uyakwazi ukuba umngani ne-sibling yakho, uyakwazi ukuba nomngani noba ubize your relative umngani wakho, and it starts from there. And nabo lobo kungaba i-example yobungani obuhle noma kungaba i-example yobungani obubi, njengoba sibonile phakathi kukaKayini no-Abel. Kubafundi bakaKristu sibonile uJudas ukuthi ube umngani omubi ongenalo iqiniso. Siphinde futhi sabona ubungani obuhle esikhomba izwi likaNkulunkulu encwadini kaRuth, la sibona khona uRuth noNaomi ebekade umamezala wakhe ngesizulu esi-right, I think that's what it says. But uyababona futhi abanye abangani njengabangani bakaJobe enabangani bakhe abathathu. Uyabona umngani obuhle phakathi kukaDavide noJonathan encwadini ka1 Samuel chapter 18. Bonke lokho ubungani esikwazi ukufunda kubona, ubungani obukhulu esikwazi ukufunda kubona ubungane, as I mentioned earlier on, ubungane bukaKristu towards us, ngendlela esithanda ngayo, ngendlela azidela ngayo, ngendlela anikela ngempilo yakhe, literally enikelela thina. And then ingako nomhlabeleli ethi uphi kanti lo mhlobo onjengoJesu, akakho lo mhlobo loyo. And then uthe mase conclude wasikhombisa ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi siyenze lento yobungani ekuhlonipheni izwi likaNkulunkulu, nokuthi thina siyidinga kangakanani empilweni zethu, nanoma kuyithina esibabangani abahle kwabanye abantu. But nathi we do need that. We need to be sacrificial to other people for our own good, not necessarily for their own good. Isection yokuqala leyo ihambe njalo. Ngizokwena lapha ekhaya lapha ku 086 10 086 10 300 noma lapha ku 073 709 1991. Sizwe ukuthi wena obukade ukhona noma wena obukade ubuke online kuhambe njani kwena. Simthathe na umlaleli wethu wokuqala. Sakwamukele emoyeni, sawubona. Umfundisi Nkosi, sibingelele emsakazweni iVuma FM kwi-Sound Junction Hub.
bamumyeni bekumnandi mfethu ukukubona izolo nanamhla ekuseni futhi it was good seeing you mfethu ayikuhleze kumnandi baba umfundisi wenkosi ngifuna ukuqamba amanga nami ayikho into engi-enjoy njengokuthi ngikwazi ukusuka empangeni ngizonivakashela uma kunamaseminars afana nalawo kuyenza nomoya wami nenhliziyo yami nengqondo yami ikhululeke nje kakhulu ukubona abanye abantu abahlukahlukene nabantu abangithandayo you know what baba umfundisi wenkosi ayidona la kade ngitshela nosisibuso ukuthi uyabona abantu base-FDF ngendlela abangithanda ngayo nami ngize ngibone ngempela ukuthi hayi impela cha hayi kwaba kuhle ukuthi uNkulunkulu asihlanganise baba ngiyabonga nje kakhulu uthando eninikeza yena baba umyeni siyabonga baba umyeni nathi siyabonga uthando sipha lona mfethu baba engufunde kakhulu osukeni kayizolo kunento esho umgqibelo ethi aim for quality not for quantity ngayibamba lento uma kukhulunywa ngomngani ukuthi lento ibaluleke kakhulu lesho baba umgqibelo ngaphinde ngafunda ukuthi impakamo nje iyodwa iyaqeda ukuhlobo impakamo iyaqeda ukuhlobo kunamizi ephelile ngenxa nje ukuthi umuntu unempakamo ngayibuka lonto ngafunda lento ethi umona uyingozi kakhulu na umona uyakubulala ubuhlobo ulaka futhi luyingozi ngendlela esimanga nolaka futhi liyabulala ubuhlobo ngayinotha down leto ngathi waze wakhuluma kumgqibelo izinto esingayinakile but ezibalulekile ngendlela esimangaliso uyabona ukuthi-ke i-Singles Conference eyizolo lihluke kakhulu kunamanye ama-Singles Conference nanokuthi last year yayisezingeni eliphezulu kodwa lise kuningi umuntu akutholile akuzuzile engicabanga ukuthi-ke uyaphambili komsebenzela kakhulu umuntu ngicela ukuvala kanjena-ke baba ngikhumbula ukuthi ngike saba nesession la uthola ukuthi besiphandle thina abantu besilisa wabuzobaba ukhoza ukuthi ngabe insizwa nobahlangene siyakuthanda nokusolwa ngavela-ke insizwa eyiningi ukuthi hayi ngathi akuyona into esiyithandisisayo ukuthi umuntu alulekwe ngoba ngathi abanye ukululekwa nje akuyona into ehlala mnandi kumuntu ezokululeka baba le nto-ke babufundisa uNkosi nomlaleli izaga chapter 10 uverse 17 izeba boNkulunkulu onaka ukulaywa usendleleni yokuphila kepha owenqaba ukusolwa uyaduka kuvele wazi lelo vesi nje ukuthi uma-ke ngingafuni ukusolwa nokulaywa ngizosurvive kanjani layifini ngizomshaya nami ngibonisa ukuthi nisemnyeni cha awukwazi phela ukwenza u-1 no-2 no-3 no-4 ngithathe ngempakamo ngoba impakamo ledala ukuthi abantu beze bengene ey'nkingeni ey'ngenasidingo baba so ngifunde kukhulu kakhulu kuyabonga nje kakhulu baba besopha ukuthi futhi nakumaseminars alandelayo uNkulunkulu mayevumile soba khona baba bonge kakhulu baba umyeni siyabonga nje kakhulu ukuthi kukhulu nawe okuzuzile na omunye umlaleli uthi our pastors wow what a way to start the show I'm singing along ngokandlela nalapho kukhona ukuxokozela ngingenakuthula. He says, see him perform. Oh, wow. With you all the way, with the family, the mood is all over. Gusho umama uPearl lapha ekhaya. Na umunye umlaleli wethu asikwamukele emoyeni sawubona. Sanibona amakhehli studio. Mina ngisesemusha mfethu noma ungangibona. I'm 62 kodwa ayingikhehleli young gabi. Ayibonga inkosi bazalwane yo ngaze ngajabula bengiqala ukufika kwi-conference izolo namanje nginilalele kuyivuma yo bazalwane siyabonga saze safunda saze sadla izwi yo siyabonga ngiphendukile izolo kwezinye izinto ngizwile ngaphenduka siyabonga usho njalo umlaleli uthi uzwile kusho uLondiwe kaNxele siyabonga kakhulu Londiwe kaNxele asizwe nangu umakasine sawubona makasine siyakwamukela ake ngibingelele baba umfundisi wazi wayithinta indaba yebo thinta-ke indaba esenhlizweni yami umakasine izinto kuba ngi-confuse ngoba sometimes uba nayo umngane uthole ukuthi ekugcineni akusapheli kahle like imfundisi nje eyami example umngane ebenginaye
ugcine eseba nezinto ayikhuluma ey'nganeni zami behind my back. So-ke mfundisi bese zibuya iy'ngane zizongitshela leyo nto ayingihlalanga kahle. Ngadicide nje ukuthi ngithi step back, ngoba manje ngibonile ukuthi uma ukwazi ukuhleba mina ey'nganeni zami u-expect ukuthi mina ngenze njani. Bese uthi ey'nganeni ningamtsheli uma wakho, so to me ngabukela elinye isayidi. And lento eshoyo-ke mfundisi, ukuthola omunye umngane nje kuba ngcono ukuba nomngane usindisiwe nawe usindiswe. Kuye kuhluke lapho, ngoba ngivamise ukuba nabo kodwa kunga-end up ezinye izinto-ke mina mfundisi, ngoba ngisho singaba bangani angifuni kodwa ungi-influence. Ngifuna ukucabanga ngendlela yami, ngenze into ngendlela yami, ngoba omunye umngane mhlawumbe sikholwa nasemasontweni angafani, uthole ukuthi elami isonto lifuna ngize naphakeni, so and yena uzoba nalowo comment ukuthi why usonta njalo. Bese uyakubheka-ke lokho ngoba phela isonto lami, uyayibona leyo nto. But mfundisi, inkinga yami nje leyo ukuthi kugcina kungasahambi kahle, ukuthi umngane mese ezohlela ey'nganeni, angazi noma usuke engazi yena ukuthi blood is thicker than water. Nanje mfundisi ngisho singangaboni ngaso leyo mngane, kodwa ngeke mase ngibona ingane yakhe bese ngikhuluma ngayo, into izomtshela. Eyami-ke le experience uMakaSinyeka Shembe, ngiyabonga. Siyabonga Makasine, and thanks for sharing that experience. Ikhulumekile into efana naleyo kwinkomfa izolo. In fact, ku Q&A kubuzeke umbuzo ocishe uye ngalapho ukuthi uyakwazi yini ukustopa ubudlelwane nomngane. Well, from what I'm hearing kuMakasine, there's a possibility yokuthi mhlawumbe umngane kaMakasine ubengasindisiwe. In that case, kulungile ukuqeda lobo buhlobo, because into ecommon okumele inhlanganise nomngane wakho uKristu. Uma ngabe lo mngane usindisiwe Makasine, nawe mlalele ekhaya, lo mngane usindisiwe ebese enza into enje, izwi alikuvumeli ukuthi ucut off ubudlelwane. Izwi alikuvumeli. Izwi lithi uma umngane wakho ekuphethe kambi, iya kuyena. Uma ngabe wena uphethe kabi umngane wakho, akeze kuwena nawe akutshele. Uma ngabe awazi ukuthi umenzeni umngane wakho kodwa uyabona ukuthi ubudlelwane abuhambi kahle, uMatthew 18 uthi hamba uye kuyena umngane. Okwesibili, akusona isono ukuphathwa umngane kambi. Akusona isono. In fact, ezinye zezinto izwi likaNkulunkulu elisikhombise izolo ukuthi siphila emhlabeni ezweni, umngane usazokulimaza, umngane usazokudisappointa because sihlala ezweni lesono. And uma uthi awunasono ungumqambi manga. Therefore, la kungena khona isono uzophatheka kambi. So, what are you then expected? You are expected ukuthi uye kumngane, umtshele uthi mngane, iy'ngane zingitshelile ukuthi XYZ. Mngane, nkosikazi ungitshelile XYZ. Mngane, umyeni wami ungitshelile ukuthi XYZ. Ngicela siyilungise lento mngane. We are expected, ukhumbule umpostoli Paul noma uNkulunkulu ngepeni likampostoli Paul ku 1 Corinthians uthi thina siyamanxusa kaKristu, siphethe lo myalezo we-reconciliation. Now, i-reconciliation ayiqali nje kuphela kubantu abangasindisiwe ukuthi fanele sibheke bona. uKristu uthi ukuze izwe lazi ukuthi nina nabafundi bami qalani ngokuthandana nina. So ekhaya uyaxabana nomyeni wakho, ekhaya uyaxabana ney'ngane zakho, ekhaya
look niyahlebana nomndeni and all of that, but awuba divorce ezumndeni wakho. Mabashonele uyaya, maba nomcimbi uyaya, niyayixoxa, hlale phansi nixoxe. That's exactly what we are expected to do. In fact, izwi likaNkulunkulu libuye lisinqumele almost ugwayekatiki lithi ilanga mele ngashoni usathukuthele. It may not literally mean ukuthi sort it out that very night, but don't prolong it. Now, enye into ukuthi lo mngane uma esindisiwe nisindiswe umoya oyingcwele kaNkulunkulu ohlala kinina nobabili ninawo okuyisile yokuthi nibelonga kuNkulunkulu and you are going to spend eternity ebukhoneni bukaNkulunkulu. Uma usumcut off la emhlabeni kanti uyophila naye ingunaphakade. Enye yezinto esizibonile kulento izolo kwinkomfa ukuthi uma wenza ubungane, you plan for eternity. You view umngane wakho as umngane forever. Umngane oyophila naye ezulwini forever. Therefore, uma sila emhlabeni kufanele sixazulule inkinga zethu. Ingakho kwesinye isikhathi maybe siphathana kabi, umpostoli Paul noma uNkulunkulu ekhuluma through umpostoli Paul, akumele thina sihambisane izinkantolo. Thina kumele sisolve izinto zethu njengabangani, njengabafowabo nabodadewabo, singenzi izinto njengezwe. So ngiyazi ukuthi kubhlungu makasine, and I can imagine ukuthi ngabhlungu kangakanani. Kepha izwi liyasilahla makasine. You need to go back to your friend uyoxazulula inkinga zakho nomngane wakho, because that is what uNkulunkulu expects from you. Asikwamukele nawe emoyeni sawubona. Wena uyikhehla ungazenzi. Ngiyikhehla vele kodwa kulona lelo khehlo olufundayo. Nangu Kethoka Swayimane, ayibonge mfundisi, ngiyabingelela kubazalwane bonke, ngikulalele, siyabonga ukusipha isifundiso sezenkolo ebeninayo besenkonzo ebeninayo, kusho uKetho kaSwayimane. Nawe ungenze njalo, nangu makasine uyaphendula futhi uthi ngiyabonga mfundisi, ngaze ngakheka, hayi nami nginecala lempakamo. Makasine akuwena kuphela onecala lempakamo. Sikhulumile ngempakamo izolo, nangu umfokamyeni eyikhota nayo leyo ndaba yempakamo ukuthi iyakwenza sonke. It's human nature, isono esihlala kithina, ile DNA yesono esizelwe nayo esenza ukuthi sibe nempakamo. Sifune kusola, sifune konke lokho. So let's repent makasine nathi sonke kuyona lento. Usiya ubhele kanjokweni uthi amen mfundisi, and special greetings to the wife of the mighty Lord, or usho the bride. And it has been a blessed me with Mrs. Sanelisi Noliso Njogweni, who's currently in Pietermaritzburg for work, as I am in Scottsboro. Ebesetini ati through her love for the show, it has also made me a regular tune in Gusekaya Lana. I was able to come through yesterday in 8:30 Utini for the conference, but unfortunately due to unforeseen circumstances I had to leave, but tuned in online and was incredibly blessed by our collective teachings. Siyabonga kakhulu kuwena Njogweni. Asikwamukele emoyeni sawubona. Siyaphila ma, sikhuluma nobani kuphi? Ngikhuluma nokaMadini eMasepepe. Siyabonga ma. Yaziyankulu indaba enikhuluma ngayo namhlanje. Yebo ma. Siyake sibonga ukuthi nje uNkulunkulu kuzo zonke lezi zinto uyasibekela iqiniso. Kunjalo. Sihleli lutho. Kunjalo. Ukuthi okholwayo nansi yakhe indlela. Ongakholwa nansi yakhe indlela. Kusho ukuthi mawukholwa kufuneka uzazi wena ukuthi usungene esivumelane nesisha, awusenzi izinto obukade uzenza ungakholwa. Kunjalo. Usuyakhetha.
uyahlukanisa ngoba usuyihlukanisile nezo. Ngikhumbula laphana noma ngingasakhumbuli ukuthi incwadi kabani kodwa noma abantwana baka-Israyeli belaywa ukuthi uma ngabe njengoba sebekhishiwe ezweni laseGibhithe sebezokwenza izinto manje ngendlela ehlukile. Sebakhiphile ezweni laseGibhithe, izinto akade bezenza eGibhithe sebehlukene nazo. Abayala-ke uthi indodana yakho awuyithathela umfazi kwabeZizwe. Kunjalo. Indodakazi yakho awuyiganisela. Ngoba mangabe ukwenza lokho uyiganisa noma indodana yakho uyiganisela abeZizwe, uyofika lona ongakholwa onisa indodana yakho athi ayikhonza abanye uNkulunkulu. Mina-ke uNkulunkulu ngobe sengiyathukuthela. Manje lelizwi lokuthukuthela ilona elingishayisa kakhulu ngovalo ukuthi noma wena izinto ungazenza ukuthi hayi suka uyabona ngoba uzwa abantu bekhuluma hayi suka solokhu uzenza ngcono ngoba usuthi uyakholwa uyayibona. Funa-ke ukungena kulesi sivumelwano ukuphiza abantu. uNkulunkulu akayikuyinaka yonke lonto uyothukuthela. Kunjalo ma. Nesisiqaphela ulaka likaNkulunkulu ukuthi alungasivutheli ngezinto ezisobala eyicacile. Yilokho nje kuphela engikushoyo nalesi sifo solaka-ke. Isifo solaka laphana kumaHubo 37 siyayibala futhi uNkulunkulu ukuthi yena ungabi namhawu ngabenza ungalungi. Ena zithokozise ngoJehova. Uzondle ngezwi lakhe. Eza nokuthukuthela. Ngoba uzokona. Kunjalo. Manje kusho ukuthi mawubusa ilesi silwane okuthiwa ulaka uzoxabana noNkulunkulu kanti ubusukhishiwe emgodini wokona. Uyiphimisele ngokuthi uvumele ulaka ukuthi likubuse. Ilokho nje kuphela engikushoyo ukuthi sifanele ukuthi siqaphele kakhulu thina esesikhishiwe ebumnyameni ukuthi izinto sigweme. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu akayifuni. Siyabonga kakhulu. Kubonga thina kakhulu mama lapha emaphephetheni. Ukhayelihle ngomthimkhulu uthi amen mfundisi Nkosi. Siphuthelwe impela. Kodwa ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi konke kuhambe ngohlelo lwakhe. Ngithi hallelujah to that. Unkululeko Eugene uthi amen baba Nkosi nabazalwane bonke kuyisonto ntambama. uChristopher Kamdletshe naye uthi amen. Siyabonga msindazwe. Obosa kanzimande uthi those who mind their own business have no business at all. Very powerful. Those who mind their own business have no business at all. Ebese mambonganeng uthi befundisi uJehova kanibusise naze nasivula amehlo ave sisizakala kusho sister ubonge kanene uthi ujabule kakhulu. Siyabonga kakhulu. Usizo kaNdlovu katsheni uthi amen bobaba ngibe ne-experience embi ngabangani so nje it's just mina nabakithi. Siyathemba ukuthi izwi njengoba ulizwile wena katsheni uNkulunkulu uzokulekelela ikakhulukazi uma usindisiwe uzokulekelela uNkulunkulu ukuthi uthobele izwi lakhe kunokuthobela inyama. Inyama is instinct. I-instinct is about you. Kepha i-discernment is about uNkulunkulu, is about umoya. Inyama ithi ngifila kanjani. I-discernment ithi uNkulunkulu uthini ngobungcwele bakhe. Inyama ithi ngifuna ukukwenza lokhu manje. I-discernment ithi in due season. So uzokulekelela uNkulunkulu ikhulekise lento katsheni. Nathi sonke iyasihlupha kepha uNkulunkulu uzosilekelela. uZP Kamdluli uthi amen bamnkosi mina ngisindisiwe kodwa abangani enginabo abasindisiwe ngoba esontweni lami angathi abangithandi. Akazi noma kusesontweni lakho abangakuthandi wena Kamdluli noma bona bathanda isonto lakho kepha ke bakhulekise. Angikwazi ukuthi singathi ungababiza ngabangani ngoba mhlambe bama-acquaintance. Izwi lenkosi lithi awukwazi ukuboshelwa jokweni linye
nabangasindisiwe. Uthabiso Maema uthi Babutiti Inkosi, I'm always blessed to listen to your lovely show, and genuine friendship is hard to find these days, but when you find that real one, treat him like gold. Kusho baba Uthabiso Maema esemawuse le eBergville. Asithathe na ngomunye umlaleli wethu. Siyakwamukela, sawubona. Amen befundisi. Amen. Ithinte indaba enkulu. Hayi umuntu uphuthele impela ngokungabi khona ezizwele live. Indaba yomngane ibaluleke kakhulu. Siyadingana ngampela. It took me a long time to realize ukuthi I can be a friend to my sister. Lokho ngirealize after sengeke ngaba nabangani abaningi abahlukene. Omunye nje we have been friends for more than 22 years. But unfortunately ekugcineni wangibetray wabanzima impela, and I decided to cut ties. And ukhonza ebandleni nakukhonzwa khona umuntu ophilayo. Ama-views ethu ayevele eshayisana, kodwa ngibuye ngithi no, but this is a friend. Ukusiyala ukuthi asibathande bonke abantu. Mina akungisebenzelanga. I had other couple of friends, of which abanye ngingathi we were friends because they were seeking to gain something from me. Nalapho upon realization ukuthi kahle kahle this is not mutually beneficial, but khona odla amandla omunye la ties. Had another friend futhi who betrayed me, and another one who betrayed me. Ekugcineni ngabona ukuthi no, because usiswami sisindisiwe bandleni elilodwa, we share the same spiritual views. Ngoba akulunganga ukuthi umuntu abe yedwa engakwazi ukushare imizwa noma ama-experiences nomunye umuntu. Awuthi ngike ngisondele kudadewethu, and surprisingly she's younger than me, kodwa ubudlelwane bethu abusho kanjalo. Siyahambisana spiritually, we go out together, life goals, nasesontweni simunye, we fast together, yonke into ihamba kahle. Ngiyabonga, ngicela ukuba u-anonymous. Thank you. Thank you, Anonymous, for sharing Gonke Logok Sherile, and I think we resonate with a lot of things. So you and izolo man uNkulunkulu ukhulume ngako konke lokuthintayo. I would advise you ukuthi iya kwi-Facebook page yethu, iSun Doctrine Hub Facebook page yethu, and listen to umungabe ubungekho, and listen to le inkonzo zayizolo. Ngiyathemba ukuthi khona uNkulunkulu azokhuluma nawe ngako, ulekeleleke kona. Sikwamukele nawe emoyeni, sawubona. Siphilile Nkosi yami, ngicela uphakamise izwi nje kancane mfowethu. Okay. Sengiyakuzwa. Ubaba uMzobe lemkhomazi. Baba uMzobe, niyaphila wabo? Siyaphila Nkosi. Uthini uNkulunkulu kuwena namuhla? Hayi, uNkulunkulu uyangibeka la baba enkonzweni yakhe nikhona. Ngiyazi ukuthi hayi noma bekade ngingekho sengeza ukuthi ngabe nikhuluma ngempela ngizwi kaNkulunkulu, ngoba kahle kahle ubani isimbolo kaNkulunkulu la uNkulunkulu eqala efuna ukuqala khona ukuqeda ukuba zivele izinto zabo. Phela uNkulunkulu ubunye. Ngithathe nje njengomzimba nje wami ukuthi manje ngiye etoilet isandla sinyani, noma mangabe ngiqhuzuka ngijima manje sesibambe lapho kuguzuka. Ngani isimbolo kaNkulunkulu nje la mfundisi dathi nje. Bonga thina kakhulu baba uMzobe lapha eMkhomazi. Nangu ubhudzwe ohlala elalele njalo enikeza novo lwakhe. Zwe sawubona mfethu. Amen befundisi. Again. Ithinte indaba enkulu. All right, akuyena uzwe na nguzwe zwe sawubona mfethu.
Mfowethu. ngengande kakhulu ngicela nje ukubonga kakhulu nakuba bengekho la behlanganwe khona kodwa ngiyazi ukuthi benisikhulekela sonke singabantwana sindisiwe egameni lika Jesu. Amen. Ngike ngaba nami ekukhuleni kwami nenkinga la khona engabona ukuthi kuba nomngani ongasindisiwe kuyingozi kangakanani. Kepha sengaxwaya namhlanje nje umngane anginaye. Kodwa ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu unginikeza umuntu owumngane weqiniso osindisiwe leyodwa. Izwi laNkulunkulu liyasinxusa ukuthi sibe naye umngane. Lapha kuyavela encwadini kaMshumayeli chapter 4 verse 10 la khona lisivezela ukuthi ngokuba uma bewa omunye uyavusa umngane wakhe. Sihlehle sek9 liveza lapha ukuthi kungcono ababili kunoyedwa ngokuba banomvuzo omkhulu ngomshikashika wabo. So umngane kumele bekhona kodwa futhi uma usindisiwe kuba umngane osindisiwe. Ngiyabonga kakhulu bafundisi bami uZwene neLaisho esanedela. Siyabonga kakhulu Budzwe. Amen mfundisi. Ngibingelele studio nakuba abalalele tongue twister bevuma. Hayi Nkosi, ngaze ngaba guilty ngetopic yobungane. Hayi bo mfundisi, sixabana into eyisono nomyeni wami. Ngehlele ngenzansi ezumama njengoba phela nasenkonzweni siyafundiswa ukuthi asehlele ngenzansi noma isimo singavumi. But mina baba ayikuyafika Nkosi yami la ngehluleka khona. Ngigcine nami sengiba yisilwane njengoba naye enza ubulwane kumina. Manje nje uma nikhuluma kanje ngabangani nokuxolela nokungabuyiseli okubi, hayi uNembeza uyangidla kakhulu baba. Ngibonge kakhulu uyazisho umama uMthembu, uyazisho nokuthi kuphi, ngeke ngisho ukuthi kuphi kodwa ke ulapha ngasemgungundlovu umama uMthembu. Siyabonga kakhulu mama for sharing that, and siyathemba ukuthi uNkulunkulu uzosilekelela. Now I strongly advise ukuthi it's not just only about friendship phakathi kwakho nomyeni wakho. Mhlawumbe niyayidinga i-counseling. Mhlambe ke ungathatha inombolo zethu emva kohlelo sibone ukuthi obani abase-Maritzburg esibaziyo abangakwazi ukuthi mhlambe babheke, because it may sound like it's beyond nje ubungani uma nivele ni-acte ngale ndlela ni-acta ngayo. Sithathe nangomunye wokugcina. Siyakwamukela, sawubona. Wena Nkosi yami ngifuna wena, oh Nkosi yami ngifuna wena, ngifuna wena Nkosi yami ngifuna wena, ngifuna wena Nkosi yami ngifuna wena. Uyayifunda inkosi ngempela umaZZ lapha ekhona khona. Amen baba Nkosi, sinalele nomama ekhaya eBhamshela niyaselapha masonto onke ngezwi neziyalo zikaNkulunkulu. Izolo baba uMgqibelo was true God's representative. Sadla sasutha in our souls and spirit. God bless you baba. Ubaba uNtanzi lapha eBhamshela ngimbonile ubaba uNtanzi, sikwazile ukukhuluma baningi engibabonile. Ngibone ukuthi angibabonge bonke nje, ngingasababongi ngamunye ngoba hleze ngikhohlo yedwa bese baphatheka kabi. Kodwa siyabonga kakhulu kunina nonke. Ngiphinde ngibonge nokuhlala nami nje bengingazizwa ngingedwa, nanombaba uMhlongo nobaba uMkhoza bengekho ngibe nani. Nako ke sekufike leso sikhathi engilibiza ngesikhathi sesitha phela. AmaXhosa athi luchaba lixesha, sokuthi fike leso sikhathi sokuthi ngithi Khumo angikushiyi wedwa, ngikushiya nalawa mazwi. Funda belu ukuzifundela iBhayibheli. Ngokwenze njalo awusona nje students kaNkosi, sikaKhoza, sikaMhlongo, kepha students kaMoya Ngcwele. uNkulunkulu akakubusise, sibonane nawe ngesonto.